Sanibonani. Ngasho ngathi mangiphansi kwalesihlahla lesi nazi ukuthi sekuzophuma umbhedo wodwa. Ake ngikhulume nalabo baba laba abaganwe amakhosikazi angafundile Nkosi yami. Bengazenzi naba abantwana babantu. Ake niliqapheleke bobaba ulimi lwenu. Mawuzazi ukuthi unkosikazi wakhe akasazi isilungu, mawukhuleka endlini ukhuleka ngesizulu. Ungalingi ukhuleke ngesilungu ngoba ugaxela ngelinye ilanga. Awuzwe nje lo baba lona ukuthi ugaxela kabuhlungu kanjani. Ubaba ke uyakhuleka ke ukhuluma ngesilungu uthi ke sonke we are going to close our eyes. Nangempela ke bavala amehlo. Uthi God the Almighty, God of our forefathers, God of Abraham, God of Isaac, God of Ishmael. I'm asking you for affectionate. I'm asking you for prosperity. I am asking you for goodness. I am asking you for mercy. I am asking you for I am asking you for glory. Hayi umama abona ukuthi awuthi ngimbonise nami ukuthi lesilungu sakhe lesi asikhulumayo nami ngiyasizwa noma ngingasizwa kahle. Baba awumeke kuthandaze mina manje. God of happy, God of the world, I'm asking you for happy. I'm asking you for wisdom. I'm asking you for Jabulani. I'm asking you for Vusmuzi. I'm asking you for Mduduzi. I'm asking you for Sizwe. I'm asking you, for Tom. I'm asking you for Dick. I'm asking you for Harry ubaba mstop. Hayi. Nkosikazi uthini manje? Ade ngifundiswe uwa ngithi. Uwenza ngathi uyakhuleka lawo lokubhiza ubiza amagama abantu besifazane. Nami ngiyakubonisa ukuthi nami ngiyakhona ukubiza amagama amadoda. Musungibhedele la ama 50-50. Ubiza abantu besifazane nami ngizobiza amadoda. Yini imphumela yokuthatha unkosikazi ongafundile? Ayikulungile-ke ngithukeni. Ningitshela ukuthi ngiyabheda, ningitshela ukuthi ngibhemile, ningitshela ukuthi ngisangene, ningitshela ukuthi ngilahlekelwa umqondo, ngiqatshelwa ikhanda lami ngicela upelepele. Khulumani konke nifuna ukukhuluma. Kodwa okusalayo yekani ukuthatha amakhosikazi angafundile nifundile. Vice versa nani bomama. Yekani ukuthatha obaba abangafundile nifundile ngoba nizoxakeka. Shapu.